Love Channel 157. Keep those tweets coming. We really, really do appreciate them. Kumbula siku at Moja Love TV. Hashtag Gogos Koteni. Now, on this segment, Siga Sapona La Utumi, Ehamba Eobona Ukobela Wak. Emchelu Kobelo Uti Koni Pupu Tizeni, and Pupi. Ingasi Ufuna or Mr. Tizeni, or Uba Atwini, a relationship. As I was saying, there's only one. Angishazi ngishadile kodwa asikaqedi yonke into asikambesi asikenze lutho. Amen. Manje kufunakala ukuthi kube nesithembu kodwa lesithembu siba sesayidini lakho. Amen. Kushuthi mina yimi umele abe namadoda amabili. Inkinga umfazi akabi nesithembu. Wasemandulo ayikho umuntu wesifazane namadoda amabili. Indoda ifanele namafazi wabo. Manje inkinga iba kuphi la? Singenwe ilamadoda. Manje nini le ndoda ikwenzisa lento eyifunayo. Thoza. Yingakho ugcina ukuthi indoda leyo sukunayo wena oyithandile wena mabengayifuni bona. Bese kungabi kahle. Hlezi nilwa nini uyamnyanya onaye ahlezi njalo unyanya ngalo langa sevuke le ndoda ekuwe. Thoza. Yikho uzogcina ungazazi noma usamthanda or usamfuna. Thoza. Indlela ke yazomhambo wayo. Nami nje ngile ndoda ngicabanga uyazi alikho umuntu wesifazane owayithanda inwele. Uzame ngokusemandleni ukuba nenwele kepha ngihlulekile. Konke enginako mina ngithule edlozini.